nangu umatresi, yebo nangu umatresi bandla. Bandla wabona iwona mhla 31-ke namhlanje ubona unayo inyama yakhe bandla. Uzokwazi ukuthi naye plastic le nyama ungayikhipha uzokwazi ukuthi enze i-braai wabona njengoba kumhla 31 December. Sewona 2020 bayifake phela kule plastic ukuthi ingalentoni. Yabo labo plastic bakhona. Bayifake nje la ukuthi ingaluki imanzisa ngoba nakho ngiphethe nempuphu yabona. Yabona ubani ivosi yakho umatresi lena 49.99 rand. Sazoveza kahle ngeslip uyithengele phana kaWatlu wathenga neNorox nayo uzokwazi ukuthi enze ipapa la wathi wabona. Izolo-ke futhi besethawini beyidayisa nakhona. Kwazi ukuthi abuye nesinkwa ngisekhona irama yakhe umatresi ubuye nesinkwa wayicobela le rama yakhe waphuza netiye. Uyawuthonge noshukela omncane izolo. Ngibona ukuthi nje akwazi ukuthi aphuze itiye. Yabona-ke mhla ka-31 namhlanje 31 December 2025 i-last day kulo nyaka. Yabona ngosiphi lezi zinto siqala lana. Sangabhala manje phezulu sengiyiphansi. U-Star maize meal 1 kg 11.49 nayo leya Star leya mpuphu encane la bandla ngathi wenzela ukwenza ipapa umatresi bese ekuseni uzovuka ngalo ipharishi athi nepharishi lakhe nelo enerama kuzoba Norox chili beef 9.49 nayo leya Norox bandla. Leya Norox bandla yabona chili beef ngathi nekabi ngathi siphendule le Norox bandla ithengile umatresi. Chili beef sizokwenza ipapa lakhe kamnandi. Ifake lona Norox kodwa uzolenza nje ngeNorox uzobe ipapa kodwa fake iNorox. So Watlu chaka chili nayo Watlu chaka chili level 49.99 yabona nayo 49.99 uzobe uplastic yawo uthenge uplastic wakhona. Hayi-ke incenge nje kanjena umatresi lezi zinto 72 rand. Ngibona ukhipha ngoba uyadayisa abantu uyadayisa ethawini. Uyadayisa ethawini asiye kwi-date yabonayo i-date mhla ka-31 December 2025 okwesikhathi lokwami bese likhiza-ke nezulu alinethile namhlanje. Bekubani no is 27 second 2 minutes away from 5. 27 second 2 minutes away from 5. Yabona mhla 31. Hayi-ke umatresi bandla uzame kanjena bandla uzokwazi naye ukuthi azenzele i-braai lana endlini yakhe. Hayi baphile sebephila abantu sizobonana. Hayi nangesonto ezayo uzophuma umatresi vele lelo uzoqala nje unyaka liyashisa futhi isonto esizayo. Uzophuma ayidayisele athole imadlana. Uzobona-ke ukuthi phushana ukuthi uzo-update makuthi kusasa phela umhla ka-1 mhlawumbe mhla ka-2 ya mhla ka-2 uzobona mhlawumbe ahambe ayothenga izinto azozidla abuye nowalkie-talkie abone uthola nani wabona mhlawumbe nenye impushana ngoba vele nesithuthi uzoyodayisa mhlawumbe walkie-talkie mhlawumbe nayo impuphu engaka uzobona uzo-update kodwa umatresi. Hayi-ke baphile sebephila abantu. Ubuye sekuhamba ugesi-ke njengoba engakapheli. Yabona sekushaya u-8 manje uzobuya ngo-9 ugesi uhamba ngo-5 uzobuya ngo-9 bese yaqala-ke pheke lo vele kuzolo akulalwa namhlanje usaqala beke lona enze ipapa lakhe. Hayi-ke baphile sebephila abantu. Umatresi kuseka 14 kulo December endlela encane bandla. Uyile izolo nje kade kumhla ka-30 uyile izolo useka 14 kulo December. Hayi kusho ukuthi awuyile kulo December iyona nyanga-ke ezabula Derek Ncaseni iyona nyanga eye kakhulu kuyona umhla 14 December uDisemba kulo December 2025 uye ka-14 akakaza ekhaweni ngangaka. Hayi baphile sebephila abantu sizobonana uzo-update nje methenga umatresi. So right.